Sithathele ithuba bazalwane ngenkulu intobeko nangenkulu inhlonipho sibingelele kunina. Hallelujah. Amen. Sibonga ukufika kwenu, ukuphumelela kwenu. Glory be to Jesus. Amen. Ngiyacela nje uyishayele izandla ngokuba khona. Hallelujah. We thank the Lord bazalwane ukuthi namhlanje inkosi kulumnyango. Hallelujah. Amen. Ake ngithathele ithuba bazalwane ngibonge kubazalwane bonke kimi nabazalwane ngibonge nabazalwane abasilalelayo nabasibukelayo. Hallelujah. Amen. From January kuze kube lesisikhathi siyabonga bazalwane support yenu. It really means a lot to us. Hallelujah. Amen. Sisahambisa indaba zakaNkulunkulu, indaba ezinhle. Glory be to Jesus. Amen. With that said, ake sibingelele kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngelihle igama lenkosi, abazalwane ababukela ama video ethu ku YouTube, abazalwane abalalela ama audio ethu kanye nama podcast esiwathumela njalo every Sunday without fail. Glory be to unto Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen bazalwane. Amen. Asithi sizelwe kabusha. Hallelujah. Amen. Sizokhuluma namhlanje about God's presence, ukhona bakaNkulunkulu. Glory be to Jesus. Amen. Each and every week we ask the Lord ukuthi Nkosi ngoba lento yokushumayela ifana nokuba nebakery bazalwane. Hallelujah. Ebakery into eyenzakalayo ukuthengiswa isinkwa ngithi bazalwane. So abantu mabezothenga mawuya wena ebakery or uyothenga amagwinya or uyothenga amakhekhe, iyonke into oyifunayo ukuthi ingabe ifresh na ukudla engokuthola lapha. Hallelujah. Glory be to Jesus. Once baqala isinkwa basirepackage abakuthengise isinkwa esidala awusani. Hallelujah. Kanjalo ke nezwi lenkosi bazalwane uma lifika kithina liba isinkwa esibhakiwe sosuku nosuku. Hallelujah. Ingabe umuzwa lo yamzalwane umekhuleka athi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Uma lifika liba lishanjalo. Glory be to Jesus. Alijwayeleki bazalwane. Hallelujah. Sizothola ukufunda kwezwi lenkosi encwadini kaSamuel. 2 Samuel chapter 6. Verse laka 6 yoma verse laka 15. Hallelujah. Amen. 2 Samuel 6 chapter 6. When they came to the threshing floor of Naboth, Uzzah reached out and took hold of the ark of God because of the oxen stumbled. The Lord's anger burned against Uzzah because of his irreverent act. Therefore, God struck him down and he died beside the ark of God. Then David was angry because the Lord's wrath had broken out against Uzzah. And to this day, that place is called Perez-e-Uzzah. David was afraid of the Lord that day and said, "How can the ark of the Lord ever come to me?" He was not willing to take the ark of the Lord to go with him in the city of David. Instead, he took it to the house of Obed-Edom, the Jethite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom for 3 months. The Lord blessed him and his entire household. Now King David was told, "The Lord has blessed the household of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God." So David went to bring up the ark of God from the house of Obed-Edom to the seat of David with rejoicing. When those who were carrying the ark of the Lord had taken 6 steps, he sacrificed a bull and a fattened calf.
Wearing a linen, David was dancing before the Lord with all his might, while he and all Israel were bringing up the ark of the Lord with shouts and the sounds of trumpets. Hallelujah. Glory be to Jesus. Can we picture ngesizulu bazalwane bese sifundele? 2 Samuel chapter 6 verse 6. Sihloko sithi umphongolo uyiswa eJerusalema. Ekufikeni kwabo esibuyeni sikaNakoni, Uza walulela isandla ephongolweni kaNkulunkulu. Wawuhamba ukuba izinkabi zashelela. Intukuthelo kaJehova yamvuthela Uza. uNkulunkulu wamshaya lapho ngenxa yesiphosiso sakhe, wafela khona ngasemphongolweni kaNkulunkulu. 8. uDavide wadabuka ngokuba uJehova emhlasele Uza. Wayibiza leyo ndawo ukuthi iPheresi Uza kuze kube namuhla. uDavide wamesaba uJehova ngalolo suku, wathi, umphongolo kaJehova uyakuza kanjani kimi na? Ngalokho uDavide akavumanga ukuletha umphongolo kaJehova kuye emzini kaDavide. Kepha uDavide wabuyisela eceleni endlini kaObedi-Edomi uGithi. 11. Umphongolo kaJehova wahlala endlini kaObedi-Edomi uGithi izinyanga ezintathu. uJehova wambusisa uObedi-Edomi nendlu yakhe yonke. Kwatshelwa inkosi uDavide ukuthi uJehova busisile indlu kaObedi-Edomi nakho konke kwakhe ngenxa yomphongolo kaNkulunkulu. uDavide wahamba wenyusa umphongolo kaNkulunkulu endlini kaObedi-Edomi, wawuyisa emzini kaDavide ngokujabula. Kwakuthi ababethwele umphongolo kaJehova sebehambile izinyathelo eziyisithupha, wahlaba izinkabi nethole elikhuluphalisiweyo. uDavide wasina phambi kukaJehova ngamandla akhe onke. uDavide wayebhinqe ingubo yamahlombe yelineni. 15. Kanjalo uDavide nayo yonke indlu ka-Israyeli benyusa umphongolo kaJehova ngokumhubela nangokukhala kwecilongo. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Ngicela umzalwane oyedwa asikhulekele. Baba, izwi lakho linamandla, izwi lakho linenkazimulo, izwi lakho linguwe ukukhulumisana nempilo zethu. Alibuyele emuva lingakawenzi umsebenzi. Baba wethu onamandla wonke, sibonga izwi lakho egameni likaJesu. Siyalamukela izwi lakho ngoba uqalanga namhlanje ukuliprepare when ulaze before. Baba wethu osezulwini, in the mighty name of Jesus. Siyalamukela izwi lakho liwukhanya endleleni, liyisibane enyaweni, lihluba amahlathi, liphunzisa imbabala. Baba, izwi lakho linamandla. Sibonga ukuthi it does not return to you void, but it's accomplished what it says it will. May your holy will be done. Egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. La sifunda khona bazalwane indaba iBhayibheli lisitshela ngayo, it surrounds umphongolo kaJehova. Hallelujah. So la inkosi uDavide ithi akulandwe umphongolo. Now while umphongolo ulandwa, enye yengcezu zakhe uDavide zibona umphongolo ngathi uyatsheka, ushona phansi ufuna ukuwa. Uthulula isandla Uza uyawubamba, uthi uyasiza. Maqeda lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamshaya khona lapho wafa. Maqeda uDavide wathuka ngoba ayibuza ukuthi ngiyowuletha kanjani endlini yami umphongolo kaJehova uma uNkulunkulu
ebulala othuyancela. Hallelujah. Bazalwane, it is very important to know ukuthi uNkulunkulu akalekelelwa, uNkulunkulu akancediswa. He is God all by himself. Akadinge assistance yakho. Ukubona ngazuthi uJehova uphansi, it's a sign yakho ukuthi fanele na ushone phansi, ungathi hayi ngiyamphakamisa ukuthi ngiyamsiza. Ayisebenzi lento yokuthi uNkulunkulu usiza abayisizayo. He is an all-seeing, all-knowing, all-capable God. Without your assurance, udalile akadinge wena ukuthi umlekelele. Hallelujah. Glory be to Jesus. So uthi uMoses, Nkosi, bayobona ngani ukuthi uhamba nathi, ngoba le ndaba bazalwane iqala lapho kuMose. uMose acela uNkulunkulu for a sign ukuthi Nkosi ngibonisa uphawu. We need uphawu because God, we cannot go or walk this journey ngaphandle kwakho. We need to know ukuthi wena Nkosi uhamba nathi. We need something ezosdistinguisha, we need something ezoseparate ukuze abantu babone ukuthi sihlukile. Uthi uNkulunkulu mekhuluma naye, Moses ngizohamba nawe. My very presence will be with you in this journey, so that even nations know ukuthi anahambe ninodwa. Now the more bahamba bazalwane noNkulunkulu, ubese uNkulunkulu eyalela ukuthi uMose abakhe umphongolo. Uma bakhe umphongolo maqeda kuba wegolide, maqeda uNkulunkulu yayalela ukuthi kulowo mphongolo abafake isihlalo sakhe, okusho ukuthi uNkulunkulu ubehla azohlala kulesihlalo lesi as a sign yokuthi God is among us, God is within us. If God is within us, therefore we cannot fail. Umphongolo kaJehova bazalwane uma wakhiwe, it was a resemblance yokuthi ipresence kaNkulunkulu inathi, ipresence kaNkulunkulu ihamba nathi. Khona bakaNkulunkulu kuhamba nathi, ngoba njalo umphongolo uzosuka sizwa uMose athi phakama ke Jehova, maqeda bese zonke izitha zakho ziyahlakazeka, bese uyaphuma umphongolo uyaqhubeka uthi izitha zakho ayidede phakathi phambi kwakho. Maqeda lithi iBhayibheli ekuyeni kwawo umphongolo kaJehova, uMose ubema maqeda athi uya ke Jehova ubuyele simakade ebashumini inkulungwane zemndeni yakwaIsrayeli. Maqeda bese umphongolo kaJehova uya na uyathathwa ke umphongolo lasifunda khona uyiswa endlini kaObed-Edomo. Ethe iBhayibheli uqhamuka from endlini yabaLevi noma endlini yabapriest. Uma uNkulunkulu sekawubona umphongolo ukuthi usendlini kaObed-Edomo, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa uObed-Edomo nefamily yakhe yonke for the 3 months umphongolo uhleli khona. uDavid wazewezwa ukuthi uObed ubusisiwe, ngoba ukhumbule ukuthi uDavid besaba ukuletha umphongolo, esaba ukuthi mhlawumbe okubi kuzomehlela. But uma sebona ukuthi uNkulunkulu ubusisa la kunomphongolo khona, lithi iBhayibheli wajabula waqeda wayalela ukuthi awuyolandwa endlini kaObed-Edomo umphongolo, uzomikiswa endlini kaDavide. Umthandazo wami uthi kwanga uNkulunkulu angabusisa kuze kubonakale kubantu bonke, kwanga uNkulunkulu angabusisa kuze kumangale lezitha zakho zize zivume zithi ngempela uJehova umhambele nami. Kuze kwazeke nje ukuthi uJehova has really blessed you. Hallelujah. May God remember you. Hallelujah. Kuzona zonke inyembezi ezikalile, ubona wonke ukushayela kwakho. May God akuhambele, may God
bese lithi iBhayibheli uDavide wasuka wathi uyolanda umphongolo kaJehova, because umphongolo was very significant bazalwane. Kubaluleke kakhulu ukuthi uma kunomphongolo sinokhona benkosi. Glory be unto Jesus. Ngoba phambi kwenkosi noma ebukhoneni benkosi kunenjabulo ephelele, ebukhoneni benkosi kunentokozo engunaphakade. There is fullness of joy. Ingakho even uma size ebukhoneni bakhe noma bekunezinto ezisiphatha kabi, simele sifike nje maqeda sikhohlwe konke sithi wena Nkosi ukufanele udumo akekho njenganawe, ubani ongalinganiswa nawe. Ngoba ebukhoneni benkosi bazalwane kula injabulo yethu ipheleliswa khona, inkinga zonke ziyasuka, zonke inkathazo ziyagenda ngoba sesebukhoneni. Akekho umuntu be-understand ngcono i-presence kaNkulunkulu njengoDavide, ngoba uyena uDavide othi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova, ngoba kunento eyenzeka once wanele nje wafika, wanele nje wanyathela. Ingakho ngiyamuzwa loya mzalwane athi usuku olulodwa lungcono kabi kune-1,000 days kwenye indawo. Athi umehla lapha ku-84, I would rather be a doorkeeper, amane ngigade umnyango, kunokuthi ngiyotshobeze ematendeni ababi. Angifuni enye into, I want the presence of the Lord. Hallelujah. Umasize ebukhoneni bazalwane, it matters less ukuthi thina sizizwa sinjani, it matters less ukuthi ama-weakness ethu imaphi, it matters less ubuthakathaka bethu. Once afika nje siyapheleliswa, once afika nje noma amandla ebesephela sinikwa amandla amasha, ngoba liyasho izwi lithi abamethemba uJehova bayaphiwa amandla amasha. I-presence yenkosi yenza izinto ezingenziwa ezinye indawo. Hallelujah. I-challenge esinayo wena Mageba ukuthi impilo ngalendlela yakho engakhona in our human nature ukuthi injongo yethu, we want to fill a certain void. Sinesikhala esifuna ukusivala whatever siyenzayo, ingoba kufune ukuthi kugcwaliseke isikhala. So uma ufike ebukhoneni benkosi, isikhala ekhona ivele ivaleke automatically. Ubesungadingi nje izinto eziningi, but the mere fact of ukuthi usebukhoneni kwenza yonke into ibe right. Ingakho loya mama wathi eyofuna amanzi, wathi thisale ngishiya nembiza yami la, ngoba lo besengutholile, it is beyond amanzi. Ngiyezwa ukuthi la ngaphakathi kimina sekunemfula egobhozayo, sengiphuzile ngophinde ngome, la manzi ebenyowakha sasa benyobuye ngoma, lo besengutholile ku-beyond. Ingakho Peter athi Nkosi usuka kuwena siyephi, ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Uthi uDavide bazalwane kunye ngucelile futhi ngiyofuna khona ukuba ngihlale endlini kaSimakade zonke insuku zokuphila kwami, ngibuke ubuhle bethempela. Bazalwane kuyathandeka ubuhle ukuhlala endlini yenkosi. Uzobuka ngapha ubona abantu bephela, ubuye ngapha ubona abantu beshayeka, umangale wena ukuthi hawu mina ngisaphelele yonke into kimi right. It is because ngihlele endlini kaJehova, ngoba izwi lakhe liyasho lithi noma sengiguga uyoqhubeka mthwalo. Hallelujah. Hallelujah. Uma sifunda izwi siyathola that the presence of the Lord is not static. Ayimanga ipresence yenkosi,
but it is very dynamic. Ihamba iyaguquka, ayimanga endaweni eyodwa. Ingawo ngelilanga labafana bathatha umphongolo kaJehova banawo empini, bacabanga ukuthi uJehova uzophinda balwele, yet bangenze okufanelekile. Lithi iBhayibheli banele kufika nawo empini bahlulwa bephethe umphongolo kaJehova. The very essence yepresence kaNkulunkulu yahluleka ukuthi ibaqobele impi ngoba bangenzi kahle, waze wathathwa umphongolo kaJehova phakathi kwabo. Elithi iBhayibheli umkaFiniyasi ubekade yozala, lithi iBhayibheli eseqedile ukuzala ingane ezwile ukuthi umphongolo kaJehova usuthathiwe, ezwile ukuthi nobabazala wakhe useshonile, waqeda waqamba umntwana igama, wathi igama lomntwana uIkhabhodi, okusho ukuthi inkazimulo kaJehova ithathiwe. Yebazalwane, umkhuleko wami ukuthi njengebandla, njengabazalwane singabi oIkhabhodi, sibonakale sibahle ngaphandle kanti ngaphakathi inkazimulo ayikho, sikhonze kanti amandla awekho, sibe gorgeous but singabi glorious ekhonzeni kwethu, sigcine sihlanganyela namadimoni nemoya omnyama ingabaleki, kepha ihlale la kuthina ngoba inkazimulo namandla sinawo. Hallelujah. Asifuna ukumkhonza kanti sizenzela thina. Hallelujah. Fanele afene yena konke okwenzakalayo, noma ingabukeka ingathandeki kwabanye abantu, noma ingabukeka ingamkeleki kwabanye abantu. Uma amazulu ethokozile, that is enough for us. Hallelujah. Ngoba asizame ukujabulisa noma ukuchaza abantu, no, asizame even ukutrenda but sizela ukuzoletha izwi njengoba linjalo esikholelwa ukuthi uma selifikile lokuqeda lenza umsebenzi. Hallelujah. Sikhulekela bazalwane ukuthi ekhonzeni kwethu amandla kaNkulunkulu abonakala. Hallelujah. Akuzukusiza ukuhlanganyela kanti nje siqhubile program ya Sunday. We want the presence to be within us. Glory be to God. Ngoba in the presence kulala izinto zenzeka khona, ababambeke intweni ziyabadedela ngoba the lesser power must bow. Lamandla anamandla ashona phansi, besamandla kaJehova, they reign supreme. Once wafika in the presence, even ama-addiction they die. Why? Because sewungene ekhoneni lenkosi la yonke enye into ingakwazi ukuphila, kepha okuvunyelwe yizwi lakhe kanye nenkazimulo kanye namandla akhe, yikona that takes dominance. Mele sicele uNkulunkulu bazalwane ukuthi adale kithi inhliziyo ehlanzekile. Simcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi uzungasimuki umoya wakho, ungawuthathi umoya wakho phakathi kwethu. Bazalwane, uthi ubhala iBhayibheli, ngiyancela yebazalwane nize ningamdabukisi umoya oyingcwele. Into esikhulekelayo Nkosi, umoya wakho oyingcwele uhlale nathi njalo, khona konke esikwenza sizokwenza sikuye. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngoba la khona umoya wakhe kukhona ukukhululeka, la kukhona umoya wakhe khona injabulo, la khona umoya wakhe khona ukuthula. Without his presence there is no peace. We need his presence for us to have peace. Hallelujah. Uyinkosi yasesalelo esimkhonzayo. In other words, uyinkosi yokuthula. Uma thina sinaye, it means ukuthi sihlala kuphi? Sihlala ekuthuleni. KuTestament elisha bazalwane,
ubukhona benkosi uma silifunda iBhayibheli buvela ngoJesu. kuTestamente elisho ubukhona benkosi buvela ngomoya oyingcwele. Hallelujah. Ngoba yebazalwane umehamba noIsrayeli ukhumbule ukuthi ubekade ebonakala nganazi izinto. Ubekade ebonakala ngefu qala. Ifu by day, a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. Uma uIsrayeli ezohamba aye ezweni lesithembiso, aphinda abonakale ngomphongolo wesivumelwano. Bangena ezweni lesithembiso kwadlula lapho umphongolo wesivumelwano walokuhleli kwa-Israyeli. Umuhleli kwa-Israyeli it always signified ukuthi i-presence kaNkulunkulu ikhona. Kwabakhona amakhosi umphongolo kaNkulunkulu lokukhona. But uma kufika ethempelini elisha asawubona umphongolo. Hallelujah. Ubukhona bakhe sesibona ngoJesu. Elithe iBhayibheli ungubani uJesu? UnguImmanuel, okungukuthi uNkulunkulu ophakathi kwethu. So ubekhona yena, we have God in us. Umoya oyingcwele ubukhona, we have God in us. Hallelujah. Okungukuthi ke bazalwane uNkulunkulu uhlala phakathi kwethu ngoba yena akahlala ezakhiwe ngabantu. Sethuthile ezakhiwe ngabantu, usehlala phakathi kwethu. Yingakho lithi izwi thina siyithempeli lakhe. In other words, we contain his presence. So kufanele ucabange ukuthi emzimbeni wakho kwenzakalani, ngoba umzimba wakho uma wakhiwa kahle wakhelwa indumiso ukuthi udumise uNkulunkulu. Ayikho into wathi wamdumisa phelele, wathi wamdumisa yonke into is fulfilled. Hallelujah. Glory be to God. Yingakho ke engasahlali ezakhweni zakho abantu esihlala kithi. Glory be to Jesus. Mele siqaphele ke bazalwane ukuthi uma siza ebukhoneni benkosi size kuphi, ngoba uma size ebukhoneni benkosi size entabeni yaseSiyoni. Uma siza ebukhoneni benkosi size emzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini. Uma siza ebukhoneni benkosi size eyigidigidini zengelosi. Njengoba ubona sihlanganyele kuphambana ingelosi phakathi kwethu, ngoba sisebukhoneni benkosi size ebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakuNkulunkulu nakumahluleli wabo bonke nakuyimimoya yabalungileyo abaphelelisiwe. Uma size ebukhoneni benkosi size nakuJesu bazalwane, yena ongumlamuleli wesivumelwano esisha. Size egazini lokufafazwa elikhuluma ngcono kunegazi laka-Abeli. Masize ebukhoneni benkosi, we have come to the better promises that the Lord has in store for us. Hallelujah. Amen. Igazi laka-Abeli likhalela i-vengeance. Igazi laka-Abeli likhalela impindiselo. God avenged me. God avenged my blood. But when we come to the presence of God, there's blood that was spilled. Lelo igazi elingcono, igazi lakaKristu elachitheka. Uma lichitheka lelo gazi likhalela i-redemption, alikhalela i-revenge. Lithi redeem them, bahlenge Nkosi. Yingakho siza kunendawo enoNkulunkulu, ngoba siyaqonda ukuthi noma sinamaphutha noma kunezinto esingazenzanga kahle, but ebukhoneni benkosi uJehova uyasimboza, uJehova uyasivala, uJehova uyasihlenga, uJehova
uyasiyala, uJehova uyasithatha, uJehova uyasibelela, athi singabakhe. Ingakho kumele singatholakali singeke khona. We need the presence. Hallelujah. Kahle kahle thina bazalwane khona sifana namafishi. Ifishi wayikhipha emanzini yafa. Iphila ngamanzi. Hallelujah. Isihlahla wasikhipha emhlabathini siyafa. Siphila ngomhlabathi. Nathi lebazalwane siphila ngepresence kaNkulunkulu. Wasikhipha presence yakhe siyafa. Yingakho silwela njalo ukuthi Nkosi masize singahlukani nobukhona bakho. Ngamahlukaniso zethu nathi zifane nenhlukano eMpumalanga neNtshonalanga, but thina size singasuki ebukhoneni bakho ngoba kukhona la siphila khona, kukhona la sithola amandla khona, kukhona la senziwa abasha khona. Siyanquma, siyakhetha, siyadecide ukungazengi rather sazi ukhona bakho. Nkosi noma bangathi siyini, Nkosi noma bangathi siyabhayiza, kepha masitholakale ebukhoneni bakho. Atobhala kahle bazalwane seqedile khona indlela nomendo. Lithi iBhayibheli nazula aziyo ukuduka kuyo. Atobhala kahle iyakhanya lendlela ifana nemini. Asinako okunye bazalwane, akukho okunye esidecide ukwazi kuphela ukuhamba endleleni yenkosi. Noma sebakusho konke, noma sebakusho konke, sazi into eyodwa ukuthi uthe umebhala uPaul wathi kunento ekhona la. Wathi indaba yalento ukuthi inamandla lento. Wathi amandla ayo asekutheni kwale uNkulunkulu kuyo. Igama layo isiphambano. Athi uma besibuka bayiwula abawabona amandla aso. Babona ngathi ukuwula kuhlala esiphambanweni. Babona ngathi ukuwula kuhlala kuyena, uhlala ebukhoneni bakhe. Athi kepha kithina esindiswayo amandla esiphambano awuphila angamandla kithina ukuthi siyaqhubeka siyaqhubeka sihamba noNkulunkulu ngoba sisesiphambanweni. We remember umsebenzi owenziwe eKhalvari. Glory be to Jesus. Asihlaleni ke bazalwane ebukhoneni benkosi. Hallelujah. Kodlula konke, but his word shall stand forever. Asihlaleni ebukhoneni bakhe. Sizophila ebukhoneni bakhe. Singatholakali kwenye, asihlale in his presence. Hallelujah. Noma sebakusho konke bakhuluma konke, choose his presence. Hallelujah. Ungakhonzeli abantu, sikhonzele wena. Hallelujah. Dlule ebantwini, abantu bazokulimaza, bahlale balimazana, nathi basilimaza. Hallelujah. Dlule ebantwini, sikhonzele wena. Futhi ungakhonzeli kule angazo intandalo namanje sesekhona. Bathi abantu uma ukukhonza uhlanganyela umncwa wakho uzoba mkhulu. Hallelujah. Ungakhonzeli umncwa. Hallelujah. Ngoba vele kakade noma ukuthi bangamphiya kanjani uNkulunkulu mara likhi box ephuma imfundisa mina. Hallelujah. Whether they like it or not, they will always get someone. Noma bangakhonzi but yofuneka inceke izomkhipha. So ungakhonzeli umncwatsho. Khonzeli kuba nomdlelwano nenkosi. Uyizwe ikhuluma nawe, nawe ukhulume naye. He is your father.
Ubela because uyakuthanda, uyakhathalela. He is your father. He wants a relationship with you. Ungabe relationship evela ngaleso sikhathi, ivela sale iphela. But have that personal relationship because awuzazi izinto uNkulunkulu akukhulula kuzona, awazi ukuthi uNkulunkulu izinto amqobela zona zingakanani. Uma wena uzomkhonza ngamathanda, unalo uzukhohle nje ukuthandaza. Fanele uhluphe lento, cultivate a life of prayer, cultivate a life of reading his word, cultivate a life yokuthi uhlale naye ekhoneni bakhe. Ngoba uNkulunkulu wenzela izinto ezinkulu engenambala. Glory to Jesus. Asihlale ekhoneni bakhe, khona sizobona amandla akhe. Praise be to Jesus. Singaphakama thina sonke bazalwane.